Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthi uselala ubenyoni okhala ngokuhlukunyezwa amaphoyisa wayengumculi kaMaskandi uDlubheka Okhuzayo wasenquthu kwaNgqulo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda, ungangibiza entatheli ka-YouTube. Uthi usephila kanzima wayengumculi kaMaskandi uDlubheka Okhuzayo othi usekhathele ukuyamaniswa namacala okubulala angawazi. Ekhuluma noDumsani Ngubane weClean Governance ku-TikTok ezwakalisa usize lakhe. Uthi kwaqala kwahlasela amaphoyisa ekhaya bengazelele agetula yonke indlu babulala izivalo kanye noselengibhodi. Uthi ngakusasa kwahlasela abantu abangaziwa bafike bashisa imoto yakubo egcekeni. Emva kwalapho ubesehleze solwa makufa umuntu endaweni kusolwa yena, futhi ubesehlala loBojozi njengoba namaphoyisa ahlala ezobahlukumeza kubo kodwa awatholi lutho. Abantu babenokuphawula okwahlukahlukene esigundleni zokuxhumana ngaso lesigameko esibashiya bekhathazekile. Sophie Mthembu uthe handala amaphoyisa vela kwenzele izimanga wafuna nokulalela enjalo nje uma uwachazela okuthile. uHloniphizwe Mfundo uthe amaphoyisa afike ephindelela engenzanga lutho akazami ngani ukuya kubantu ababonayo ngabe usindisiwe yini, wabe esefaka imibuzo. Umuzi Shakzini uthe igama lomuntu lamlandela ngampela umnikazi, buka nje Dlubheka njengoba nawe usudla ubheko. uAyanda Mnikazi uthe ziningi izigebengu la ngaphandle kodwa wona akhetha uDlubheka njengoba emazi ukuthi unemali. Inkinga lamaphoyisa asemzansi. Ubuthelezi Boniswa June uthe akathola ummeli nemedia azinikele emaphoyiseni uma engenacala ukuze eyohlambulula igama lakhe. Bafethu maningi kakhulu ama-comment, ngizofisa nami ukuzwa ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolo daba. Mina nje ngentathela YouTube sengayideda indawo ngithi awungibambe evidweni elandelayo.